liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBhombela esitimela samampondo babamkhulu mkhulu omkhulu phakade. Amen. Abaningi ababenenkani base beyivumile induku ukuthi uShembe lona akuyena umuntu. Ngazo izimanga eziningi ayesezenzile phambi kwabo bebuka evusa abantu abashonile, aphinde etshela abantu ukuthi lapha ngaphansi komhlaba kunani. Uma bemba befike bekuthole ngempela lokho bese ethi gqibani, imfihlo kaNkulunkulu wasezulwini. Okwakumangaza kakhulu ngaye uShembe lona wayihlala njalo ethi kunobaba wakhe osezulwini. Njengoba nangesikhathi ehlehlisa lona ulwandle wathi kulo ulwandle, thina nobaba asikubekanga lapha, hlehla ubuyele lapho sakubeka khona. Kwakungubani kanti lo baba wakhe igama lakhe? Ngoba uma ethandaza sithi siyamlalela ukuthi uthini. Uthi baba, abuye athi Shembe, ekubeni naye futhi unguShembe, indida lena. Cothoza ntuthane ngoyibuza uma ungayiboni. Kodwa uma uke wambuza ngenkosi uyathuka, akubuze ukuthi ukwazi kanjani lokho, ngoba yena phela uzibiza ngaso isichaka sikaNkulunkulu, isikhonzi senhlupheko. Kodwa isalukazi sakwamsibi khona ezweni lakwahlabisa esambiza ngokuthi umvelinqangi, lapho esababaza khona savuka sahlala ngezinqe sathi, hawu, umvelinqangi uqhamukaphi emhlabeni, ufunani? uShembe wazithulela uma lesi salukazi sisho njalo, akasibuzanga ukuthi wazi kanjani. Kodwa nayo le milingo yakhe uShembe akekho wakwayenza emhlabeni. Yayethusa kakhulu, nezinto ayezikhuluma ezinye zazingakholakali ukuthi zaziyokwenzeka, njengoba wayiprofetha nayo imigwaqo egijima phezu kweminye imigwaqo emoyeni, ukuthi kuyohamba isikhathi kube khona leyo mgwaqo. Lezi zimanga zakhe uShembe zaziyingozi kakhulu, ngoba ezinye zazo zazithinta impilo yakho, njengoba phela wayesuke ehamba nawo amaNazaretha nasezindaweni eziyingozi kakhulu, njengoba ngalesi sikhathi neziqiwi zazingabiyiwe, kwakuyikunqanyulwa nje phakathi esiqiwini kunamabhubesi, kuphindwe kulalwe khona esiqiwini. Awathembise amaNazaretha ukuthi amabhubesi ngeke awenze lutho. Nakuyo imfula eyayinezingwena nezinyoka ababewela kuyo, afike aqale akhulume yedwa ahumuzele, nothi nimbona usefaka ubhoko, bese wabiza amaNazaretha kungenwe phakathi esizibeni kuyophunyelwa phela ngaphesheya. Abantu besigodi abasuke bakhele leyo mfula babebe babazi ukuthi hlobo luni lo muntu loya. Phela babesuke bephumele kona ukubuka abantu abazohamba nomfula emini ilanga libalele. Njengoba kwenzeka ngelinye ilanga benqamula kuwo umfula, uthukela lungenisa lapho abantu besigodi abakhuza khona umhlola. Kodwa uShembe ngenkani yakhe bangena phakathi emanzini, wayalela amaNazaretha ukuthi omunye abambelele komunye. Bathi sebephakathi nendawo nomfula, kanti kwakunesihlahla esikhona esikhulu esasingaphezulu kuwo umfula, esayehluleka ukubekezelela lamanzi asigubha lesi sihlahla. Sawa sawela phakathi lapha emanzini, seza singasagayelwe inkobe zamuntu. Sibheke kuso isixuku samaNazaretha awelayo lapha emfuleni. Ilapho-ke abantu abavala khona amehlo ukuthi lesi sihlahla sothi singafika kubo sibashaye sidlule nabo nomfula bemuke bonke. Kodwa uShembe wenza izimanga, ngoba wavele wasikhomba ngomunwe leso sihlahla. Sama khona lapho isihlahla, kanye nawo amanzi ama aze aba yintaba. Awela onke amaNazaretha, naso isigubhu sakhe uShembe sasilapho. Bathi uma sebewele bonke, wabuza ukuthi akukho yini okusele ngaphesheya komfula. Kwakusele isulukesi lezimpahla ngaphesheya elalandwa.
Ngathi lingawela lelo suitcase wasekhomba futhi ngomunwe wakhe. Amanzi phela esengangezintaba. Into eyaqhuma lapho kwaba zibhodonga, umfula usungenisa usushona ezansi. Izimanga ezenziwa uye uShembe uyasibulalisa ngovalo, ngoba uma uhamba naye kumele ube nesibindi ngempela ngoba ngase ugaxele. Olunye usuku kuwo umhlangano oba ngoJanuwari kumhla ka-25. Izulu lalomisile kakhulu. Kwakunomgidi naye uShembe ukhona lapha ubukela umgidi. Kwasuka lokho nanguya esesukuma ubonakala esephakamisa iminwe yakhe emibili ebheke phezulu esibhakabhakeni. Bathi bayabona abantu ukukhanya sekuthanda ukwedlulela. Babethi bayabuka phezulu amalanga asemabili. Leli elinye ilanga eselivelile likhanya kakhulu ledlula leli langa elikhona. Ilapho wasuka khona isibhodongo kubaleka abantu ababebukela umgidi bethi umhlaba uyabhubha. Lapho uShembe akanake lutho, ulokhu uyazihambela uyehla uyenyuka. Wazwakala esekhuluma esethi izulu elisha selifikile. Zaziziningi kakhulu izimanga ayezenza uShembe. Iningi labantu babephenduka ngaso leso sikhathi. Abanye babo babethi bazozihlekela lolu hlanya okukhulunywa ngalo. Uma befika bebona lezi zimanga zikaShembe bebone ukuthi akuyena umuntu lona uNkulunkulu. Angaso isikhathi lapho phela akafika khona endaweni ekuthiwa iSemona eduze nasoThongathi. Wayeze lapha ngoba ezobhabhadisa abantu abasebephendukile kuyo le ndawo yasoThongathi, ezobabhabhadisa emfuleni. Amabandla ezimishini ayithukuthele eveva, kanti asekhande itulo lokuba bamkhombe esizibeni sikaMamenzela lapho kwangayi khona olibuyayo, ngenxa yokuthi kwakunenyoka phela eyayiqoba ivungula, wena mbuzi wena nkomo. Ilapho uShembe athumela umshumayeli wakhe uNgcobo ukuba akayosihlola lesi siziba. Wahamba uNgcobo wasihlola lesi siziba, wasibona singenankinga, kodwa endleleni kukhona ababehlebeza kuye ukuthi leso siziba siyingozi. Kodwa uNgcobo wayedidekile ngoba phela abazalwane baseWeseli namasheshi namanye amabandla ezimishini ayesincomile lesi siziba ukuba siphephile. Kodwa manje iqeqebana liyasibabaza lesi siziba lithi akuye lubuyayo. Bafika abantu lesi siziba ababezobhabhadiswa uShembe. Ilapho uNgcobo angena khona enkingeni, engazi ukuthi le ndaba uzoyichaza ayithini. Wathi esadidekile uShembe wathi kuye uNgcobo, ngena phakathi lapha emanzini ubone ukuthi ashona kangakanani. Wamshaya meqa uvalo eqhaqhazela, esaba ukungena ngoba phela wayezwile abantu ukuthi bathi unenyoka emakhandakhanda. Wakubona lokho uShembe wabe sethi mntanami uyesaba ngoba bathi kunenyoka. Wamangaza lokho uNgcobo ngoba wayengekho phela uShembe ngesikhathi etshelwa yilela qeqebana labantu. Wakusho lokho uShembe esho eyongena phakathi kuso lesi siziba. Ilapho wafika washaya khona amanzi ngobhoko. Qede wathi, ngithi wena nyoka elapha esizibeni phuma. Ukusho lokho kugcwele abantu abaningi abazobuka lapha. Kukhona nabelungu namandiya bezobuka ukubhabhadisa okwehlukile. Nangempela vumbu inyoka enkunzimalanga wabe seyilawula uShembe ukuthi ayishone ezansi nesiziba nasekhwanini iyohlala khona ufuna ukubhabhadisa abantu bakababa. Nangempela inyoka yenza njengoba eshilo, wababhabhadisa abantu waze waqeda. Wabe seyayitshela inyoka ukuthi ayibuyele endaweni yayo. Yabuyela endaweni yayo inyoka. Maqede wabe seyaphuma-ke uShembe esizibeni. Ilapho kwamangala khona bonke abantu ababekhona. Abanye babo phela babethi bazohleka yena uShembe eshwabadelwa yiyo le nyoka. Kodwa kunokuba behleke bagcina sebephendukile bakhetha yona inkosi yasekuphakameni.
Kanti nakhona eMvoti kwenzeka izimanga phela ngalesi sikhathi ethumele lo ndodana wakhe amphiwa nguNkulunkulu uPeter Mqhayi ukuba ahambe eshumayeza abantu kwelaseMvoti. Wayesebazuzile abantu abaningi uMqhayi, ilapho abatshela khona ukuthi namhlanje kuzofika indoda enkulu kunami, okuyiwo nyaka 1914. Nangempela uShembe wagcina efikile, wababona abantu abayibandla ababephendulwe uye uMqhayi ngezintshumayelo zakhe. Wabe sethatha isinqumo sokuthi ufuna ukubabhabhadisa. Bamphinda ngayo induku efanayo. Abebandla lazo izimishini bamkhomba kuso isiziba esinenyoka. Bathi phela bazama ukumgaxelisa. Kwakuyilo ilanga langesonto ekuseni. Babuthana abantu bendawo befuna ukubona lokhu kubhabhadisa okwehlukile. Phela amabandla amaningi ayengabhabhadisi emfuleni, wawubhabhadiswa ngaphakathi esontweni ngayo imaki yenkomishi. Kwaphuma nabo abelungu namandiya bezobukela lezi zimanga. Abanye abayanga emasontweni phela befuna ukuzobona uShembe ebulawa inyoka. Wathi mayifika uShembe kulesi siziba wajikela ngezansi kwaso, lapho afike agqoka umjiva wakhe. Wabe esesho phakathi esizibeni wabonakala esebamba amanzi ewadedela kwaze kwaba kathathu. Okwesine wazwakala esekhuluma ethi, "Mnikazi wale ndawo, phuma lapha ngifuna ukugeza abantu bakababa." Ilapho-ke kwasuka khona umsindo, sekunyakaza isiziba kuhle kwamanzi abilayo ebhodweni. Wavela uHodoba ngekhanda ebhukuda lapha emanzini, wadlula eduze kwakhe uShembe wabe sephumela ngaphandle. Waphinda futhi uShembe wathi, "Wena usahlaleleni lapha? Phuma." Isiziba saphinda futhi sabila. Wabe sekuphuma uHodoba wesibili. Yona yashona ezansi nesiziba, yafika yayozithi khwaxa ezihlahleni, yahlala iveze ikhanda imbuya. Konke lokhu kwakwenzeka kukhona yona phela insizwa uThomas Makhathini owayezibukela ngawakhe amehlo kwenzeka lokhu owayakhe khona kulelizwe laseMvoti. Babe sebabiza abantu bangena ngokwesaba phela bebuka yona inyoka le ehlezi laphayana ekhoneni ezansi nomfula. Wababhabhadisa waqeda, wabe seyathandaza ethi, "Ngiyabonga baba ukuba ungivumele ngigeze abantu bakho." Waqeda lapho wabheka ngasezinyokeni wathi, "Sengiyabonga, buyelani ezindlini zenu." Wabe sengena uHodoba owayehlezi ngaphandle, wadlula eduze kwakhe uShembe eliveze ngaphandle ikhanda embuka uShembe, kodwa lena eyesibili yayilifihla emanzini ikhanda layo. Waqeda lapho uShembe wabe sephuma emanzini. Bamangala bonke abantu abalapho, basho kanye kanye bathi, "Namuhla simbonile uNkulunkulu." Wabazuza kanjalo futhi abanye abantu uShembe ababethi bazomhleka phela lapho azobe edliwa khona yiyo i-anaconda. Kodwa lolo hleko layo laphenduka laba yiko ukukhetha inkosi. Lezi zimanga zokubhabhadisa lapho kusuke kukhona inyoka wayengasaqali ukuzenza, futhi akaqedanga khona lapha kwelaseMvoti. Waqhubeka ehamba kuzo zonke izindawo zakhona eSouth Africa enza lezi zimanga. Kodwa ukhokho wami nokhokho benu ababehaqwe yilo uthando lwasezimishini lubavale mbo amehlo, abakubonanga lokhu okwakwenzeka phambi kwakho, abazange bevume ukuthi uShembe usuka ezulwini. Lowo moya wokhokho bethu yiwo lona osasebenza nanamhlanje ukuthi singaboni emehlweni, siyiphike le ndaba kaShembe enobufakazi obuphathekayo eyayenzeka kulo izwe lase-South Africa, ezindaweni esizaziyo nakubantu abaziwayo ezindaweni, nemizi yabo iyaziwa. Noma abanye sebashona ababekhona kwenzeka lezi zimanga, kodwa amathuna abo akhona. Kodwa mina nawe ngenxa yobumpumputhe
nobuphukuphuku obuphindaphindiwe ngikholwa izindaba ezenzeka eBhayibhelini zabantu abanganawo amathuna, abangaziwa muntu, nozalo nesizukulwane sabo asaziwa muntu, kanye nazo izithombe zabo azaziwa muntu. Kodwa lezo zindaba ngiyazithanda kakhulu, ngiyakholwa ukuthi ziliqiniso. Izindaba zikaSathane owagijima waya ezulwini eyocela uJobe, wabuya weza emhlabeni wazomfakela i-Ebola, wabulala nemfuyo kanye nezingane zakhe uJobe ngemvume yakhe uNkulunkulu. Ngijabula kakhulu ngalezo ndaba ngize ngishaye izandla ngithi ilona iqiniso impela, kodwa indaba kaShembe amanga ngoba ngiyisiwula, ngilahliwe yiwo amathonga akithi, angenza ngaba yisithutha sokuthi ngingakwazi ukubona uNkulunkulu. Izintombi ezilishumi zozela zolala, yaguqa lapho igumgedlela mzulu amafutha omkhovu 20 omneso kaphade. Amen.